uJesu Kristu inkosi, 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 uJesu Kristu inkosi. ngiyabingelela bangcwele, ngibingelela abazali bethu, ubamphostoli, ngibingelela ibandla lonke, omama, obaba, ngibingelele lo mhlabathi wakithi eMbuva ngokuthandwa kangaka, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu Igama lambazalwane ngumamo bakamkhize khona la eMbuva. Ngingaphansi kwasentabeni likaJehova kuyaboneleka, ngaphansi kaMambeje. Bazalwane esifakazini bami ngizophakamisa nje ukubonga ubaba uNkulunkulu osezulwini ukungithanda nami ngingelutho. Bengigula bazalwane kusuka 2020, 21, 22, kwathi ngo-23 ngahlangana nobantu bengane zami, hlangana naye kanodade esibhedlela kadokotela ngigula. Abuze iy'nasi nengisho. Athi hayi woza la eceleni sikhulume ngisi. Bese ngitshena ngoba Mtsibande bazalwane. Kusho ukuthi ifoni anginayo ngiphethe ubhobhobo. Bese thina ngizozamela ifoni siyohlangana ngosuku oluthile uzokunika ifoni. Nangaphela bazalwane anginike ngikhumbula nosuku akangifaka ngalo usisi. Kwaku-2023 mhla ka-17 Disemba. Ngigula ngizohlaba imbuzi iboshiwe lapha ekhaya. Ezokhuzela emphramuzini bazalwane. Ngokuthi usisi naye akazange angichazele mhlawumbe kahle naye wajabulela ukuthi hawu ngapha nangimasi lezosizakala. Yithi mangithola ukuthi nakho ubaba usengifakile bese ngibuyisela mina ngibonga kubaba. Bese ngichazela kubaba ukuthi hayi cha mama ukuhamba kanje ngabe ngisadlulisa kubonga lenhliziyo ukuthi ngoba sengizile. Bazalwane kwashaya ugudi. Ngahamba ngaya eRichardsburg enkonzweni. Bazalwane bengakwazi ukucathulela mina sengihamba ngophatha. Kodwa ngicela ukuphakamisa amandla kababa uNkulunkulu. Nokuthi ngiyacela ngiphi isibindi nazala ngomuntu oyinembezi. Ngathi ngibuye eRichardsburg ngabuya ngipholile, kungekho lutho. Ngakuse ngicaba kunabazalwane ingane angaseyisaba ihlala ekhukhula emsebenzini namafindo nami ngihlala nawo. Nele ngizothi nakho ngikhumbula amabhuzu ngithi igazi lingasaphumi bazalwane. Sekuvele kube mhlophe nje qwa. Kodwa ngamandla kaNkulunkulu ngiyabonga ukuthi hey ngingelutho kanjena ngithandwa kangaka izulu. Bazalwane ngisho nasemkhulekweni wami ngithi anginalutho esandleni. Kepha Nkosi manginawo ngiyacela nakuleli ikhaya ngikulona ngibe isibani. Ngingathi sengithola iqiniso bazalwane bese futhi bese bebona ngami inyawo zami seyibheke eceleni. Ngiyabonga Nkosi yami ngiyabonga. Angazi ngathi ngiyabonga ukuthi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.